Ngenza ukuthi ake nginibingelele nginamukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Uma bokuqala ngena kule channel qinisekisa ucindezela usubscribe uzothola zonke izinto esiy'phostayo kuyona-ke le channel. Kuvele-ke iy'ndaba ezibuhlungu namhlanje zokudlula-ke kukaSelo Motlhong. Motlhong ubedume kakhulu noma-ke wagqama kakhulu lapha-ke emidlalweni eminingi okubala kuyo i-The Wife, Backstage, i-Ring of Lies, neMamelo Owengane. Zindaba-ke lezi ey'thinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana sebeqalile-ke bayakhuluma-ke ngazo, kanti kuphinde kwavela noma-ke kuke kwavela ukuthi noma kakapheli ngisho isikhathi esingakanani kuvele-ke indaba yokuthi nomlingisi uDalton Papachim Michaels naye-ke udlulile-ke emhlabeni, kanti futhi-ke nomfundisi uNtshebe naye kuvele iy'ndaba zokuthi akasekho-ke emhlabeni. Zindaba-ke lezi ey'phatha abantu abaningi kuleli noma-ke lezi iy'nsuku njengoba-ke zokhe y'vela. Abantu abaningi baphatheka babeka imibono yabo ehlukahlukene-ke ngalezi ndaba. Hlala lapha ku-comment section ngizovula khona umbono wokuthi wena cabangani-ke ngalolu daba.